Golden Play Record Production. This is Play Doctor. Yanibona nisemoyeni, ngiyabona naqoma nisemoyeni, ngibona umagogo etrenda ku TikTok nisemoyeni, udla nale ngoma udla nomoba nisemoyeni, baqamba amanga bathi basemhlangeni nisemoyeni, ngiyabona naqoma nisemoyeni, ngibona umagogo etrenda ku TikTok nisemoyeni, udla nale ngoma udla nomoba nisemoyeni, baqamba amanga bathi basemhlangeni. Bayakapanga ngoba la ngiyakhona ngiyophatha, mphethe nabo Santa, kuphuzwa namafatha, kushoda namahansa, sitrepa ngomaskanda, siphethe nomakhanda, bayibiza ngamaphanda, mara nafokona, baphela kasaka yedikolo, batashe mobile, bahlele emoyeni, kumanze kunini bakhumbule esikoleni. Usenqoleni ngoba lokhu kufunda esikoleni, nisemoyeni, awuthina sihlele estrateni, ushoda ama-PF4, ushoda ama-side of 4, ushoda ama-share of 4, ongoba mphethe ama-G2 4. Nisemoyeni, ngiyabona naqoma nisemoyeni, ngibona umagogo etrenda ku TikTok nisemoyeni, udla nale ngoma udla nomoba nisemoyeni, baqamba amanga bathi basemhlangeni nisemoyeni, ngiyabona naqoma nisemoyeni, ngibona umagogo etrenda ku TikTok